e-IEC, bathi uMakandulo. So nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongipha lomusa nenhlanhla njalo uma ngikhona. Baba uSithole, ngibonge ukuthobeka, ngiyathobeka ngendlela njalo ongibingelela ngayo nanini nanini. Nakuwena mama ngiyabonga, bafundisi bami ngiyajabula kakhulu, ngibonga kakhulu. Uthe mangihleli phansi kuphuma inkulumo ukuthi ngingabeka igama. Ngithi nginamagama amabili. Uma siyabazalwane sila kumele siwazi lamagama athi ngiyamazi, ngimbonile. Ngoba umwazi lamagama awu2 uqedile lobufakazi lapho. Unenkulumo, uyazi into oyikhulumayo, ngoba ngiyamazi, ngimbonile. Izithelo zakho zizovela kubantwana bakho, zizovela ekhayeni lakho, la uhamba khona uzoba iphunga elimnandi. Ngizocela kudadewethu azongishiso leli culo, nodadewethu omncane ongilamayo la. Woza maduku. Ethi angimazi omunye olingana naye, bese ngithi mana njalo. Uma ulazi ngicela ungijoyine nawe. Angimbona omunye olingana nawe enhlizweni yami, uyabusa Nkosi, mana njalo, mana njalo, mana njalo Nkosi uJesu, mana njalo, mana njalo, mana njalo, mana njalo Nkosi uJesu. Ngiyabonga Khushwayo. Baba uNsibande, ngisho lamazwi nangaleli culo, angisho ngithi ukuthi uNkosi uJesu, ngithi kulokho ophathiswe khona baba, ngicela ume njalo. uNkulunkulu akukhulise, akumise kanye nomndeni wakho. Kuningi osenzela khona, siyabonga. Jesu Kristu inkosi.